Hello, babake. Babake, Ya sho sini. uthuleleni ngempela vele. Ngifona nge-airtime phela mina lana. Ufuna ukuthini vele? Wathula nje umntwana akanakho ukudla kuphelile, ubisi liphelile. Ah seliphelile njalo fast so. Anezi nje itiye ngalo lapho kini. Ave uncishana dodi. No, akusikho lokho sini. Kumele uunderstand phela na ukuthi angiyona imillionaire. Ubani okhuluma ngamamiliyonela? Akekho. Mara usungitshela ngamamiliyonela. Awungizwi ukuthi ngithini ngabe uyathula ke ngcono. Ngithole kanjani manje? Ngifona nge-airtime yami phela mina lana. Okay sini. So uzoba nayo ninike imali. Cha imali ngizoyifaka mase ikhona. Ezophendula into engingayibuzanga nje sidala. Okay sis. Hayi cha mina ngiyakuvuma shem. Yabona uma bethena asuke emabhozeni, suke besho kuwe, ayuyibhoza yezinsha. Sizokhuluma kusasa sini mina nginaso isikhathi salento. Ngithi phela unezifebe zakho lapho. Kulungile babakhe. Baba ayisizokhuluma ke ngiyakuthanda. Okay, cool. Awu, cool nje. Cha kanti ufuna ngithini? Okay, cool Kruger ke. Uyangiphaphela yazi. Angithi uyiboss phela wena nonkunzi bambiza ngocool Kruger ngoba uyiboss. Yazi mina ngikhathele, ngisalala nje kancane. Awu, ulale emini kanjena. Yini kanti nginenkinga yini? Okay sini, good night. Ulale kahle. Vele bengizolala kahle noma ngathi awushoni. Kanti why uso vele? Is it because angikunikanga imali? Angazi. Singahlangana la ngase stop sign if you mind ke. Ngeke ngikwazi ngikade amanzi efridge. Hayi. Naleyo ukuthi amanzi ayagadwa mina ngiqala ngawe leyo. Hey nawe nalama excuse yakhe abhorayo. Hayi. Bye babakhe sikhuluma later. Hayi ngiyakuzwa, ngiyakuthanda ke. Okay bhuti nalapha ayikho inkinga. Usangithanda nje. Hello babakhe. Sine. Angikuzwa lana kunomoya. Hayibo. Hey yazi lo.